ngithi mina mangiphila mina ngizomlanda kwamchunu. I don't pretend. I don't do anything. I'm straightforward. So miss ngibonile nje to act. Ngithi mina njengamanje I'm challenging you. So miss ukuthi ucele izitabani zakho ngoba wena umushe izwe ukwaze ukuhamba uyozala wathandana wazi wena umuntu esifazane enqunu wazi indoda inqunu ngeke sizwe ngawo phezulu komhlaba Ndaba wazwazala ingane wenza konke okwenziwa indoda nesifazane waphinde wazokwenza amanyala angavumelekile phezulu komhlaba somizi thetshe izinja zakho uyikhuze zixolise ngaphekwa lokho uma izingexolise izinja zakho niphume ibhodwe lenu sesibongile ngale kwalokho masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu ephethe isihlangu sikaZulu efaka umqhele kaZulu ngithi mina njengongizwe umlando wakwamchunu sukela manje noma noma nihlangene khona nathi sobe sikhona la nobe nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu sobe sikhona uchithe ngesheya yocaca ukuthi ubani umdala enkukhu neqanda Ndaba ezithi I'm declaring this statement as a president of the Bhinqa Nation to say that izitabane they must you must create your own not in this country, not here. I am the president who decides what must happen. Not the president who mumbles things. I don't fear any constitutional ruling.